namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi lushaya ibuya kumabonakude uhlelo lomculi kaMaskandi uMthandeni Igcokamelisha Manqele. Igcokamelisha Manqele laba ke nohlelo lalibizwa ngokuthi ushuni kaMaskandi kusukela ngonyaka ka-2023. Lolu hlelo laba ngezinye zeinhlelo kumabonakude ke olwahlabahlosa abantu abaningi belithanda. Njengoba ke sikhuluma kuwona lo nyaka ka-2025 uSABC usungene ke enkundleni zokuxhumana nomamezela ukuthi ke lolu hlelo lushaya kuyibuya kuwona ke lo nyaka. Kuvela ukuthi ke luzoqala ukusakazwa kulona ke leli sonto esiya kulona. Kuzokhumbuleka phela ukuthi inhlangano yezokusakazwa yeSABC akusizo zonke izinhlelo ehamba ezithathayo iphinde kizibuyise uma ngabe ke bengenzanga nzuzo ngalo. Kodwa ke ukubuya kohlelo koshuni kaMaskandi olungokamthandeni kukhomba ke lokho ukuthi ke uhlelo lokuqala abantu kababa nalo balithokozela kakhulu futhi ke lwabenzela inzuzo njengenhlangano ke yeSABC. Lolu hlelo phela lwaba ke ngolunyeke lo inhlelo lwaba ke ngolubaluleke kakhulu njengoba ke lwaliveza ke impilo kaMthandeni kanjalo ke nalokho kwakwenza kanye namagidango akhe. Nokho ke kulokhu ke kulindele ukuthi ke kubeke nokuningi okuzovela abantu abangakwazi njengoba ke bekuvezile ukuthi ke bahlose ukuveza ke impilo kaMthandeni. UMthandeni usanda ke kuhlukanisa ke unyaka esiteshini ke sako SABC okuKhozi FM kulonyaka ngengoma yakhe yamsana ke noMaho ethi ke Igushi. Kuyona ke lengoma futhi iyona ukubonakala sengazi ukuthi kuMthandeni uhamba ke phambili endlweni ke zonke noma ke kuma digital kuona kuzona zonke ke izinkundla njengoba ke kuyena ke futhi ukubonakala sengazi ukuthi kunama million ashawa ke yona ke lengoma iyodwa qwaba. Akukhulunywa ke ngealbum kukhulunywa ngengoma nje ke iyodwa iyona esadla kabantu lapha ke enkundleni ke zokuxhumana iyona ke sadla abantu ku YouTube sadla abantu ku Spotify iyona kuMthandeni asenza ke ngayo imali ukwehlula ke zonke izingoma anazo kwesikhathi ke sanamhlanje. Nokho ke kulindeleka abantu besebelindele okuningi kulona ke lolu hlelo luzobuye luthi koshuni kaMaskandi njengoba ke vele kulindele ukuthi uqale kona ke lo nyaka ke noma kuyona ke lenyanga kulona lesonto futhi esiya kulona kuzobe lingena ngo-5:30. Bukela ke ivideo ke lapho ke SABC uyifakile uqinisekisa ukuthi nembala lolu hlelo ke luyabuya futhi ke bazimisela ukuthi ke bazuze ke likhulu ke ngalo njengoba ke nohlelo ke lokuqala lwaba ke uhlelo abakuvezayo ukuthi ke nembala bazuza ke okukhulu ngalo futhi ke abalaleli laba ke nabalandeli abaningi ukwehlula ke ezinye ke inhlelo ezazikhona ke kumabona kude. Nokho ke akusenze ukuzatshwala ukuthi ke lokhu kubonakala ukuthi kahle yini ephethwe ke lolu hlelo lukaMthandeni luka 2025 ushuni kaMaskandi ushaya ke ibuya. namhlanje ubizwa ngenyoni umuhlala umfazi omnyama ubizwe ngedimoni muhlabile for abadala bakubiza ngenhlobo endiyala mosaqoka impahla yakhe amanga aqoka ibheshu manje bazothi ngiyasangana okuyibuyela esimpandeni ngithi